Yebo sanibona. Bafethu ngibonile abanye bebengicela ukuthi angibashare le story ke lapha kwi last post yami lesasithombe esine caption ukuthi ngafela icala elingalazi. So ngithi ke angishare le story ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Futhi kwaku 2019 kwi birthday yami mhla 6 May. Namajita sa organize indaba yokuthi sihoste shaye party encane for mina yabo. Okay, shuthi into eyenzakalayo ke kuthiwa kuhlanganiswe ingane, ihlanganiswe ke ingane as usual yabo. Hlanganiswe nemali sithenga utshwala yonke into nje ibo set. Then kube khona enye intombazane engangifunda naye high school, ngizwana kakhulu nayo nabazali bayo nje bayangazi bangikhonzile. Ingicela ukuthi icela ukuza nami kwiphathi yami since ayingilethelile naye present. Ngithi mina ayingeke since fethu abazali bakho bengeke beze bevume into kanjalo. Ngicabanga ukuthi ngawumbono omuhle ukuthi ube khona nawo. Ithi yona angihambe ngiyocela like abazali bakho because mina bayangithemba ngisho. Since intwana yami vele phela uyangicela ngihambe ngiyocela ke kwabazali bakho ukuthi hayi ngiyacela ukuthi uMandisa abe khona naye kwiphathi yami kanje because vele bayangithanda Nkosi yami yabo. Thiwa hayi ke sesithembe wena mfana wami yabo ukuthi hayi kulungile ma oledi. Hayi nangempela sho into eyenzakalayo ke sithengeke yonke into ibe right kubo set. Lishaya ikhathi qala iphathi. Ngibone the way amajita ambuka ngakhona uMandisa ukuthi amajita ayamfuna yabo. But ngangawacabangela ukuthi angenza into ebheda kanje kuye yabo. Then into enzakalayo ke shothi kuphuze uMandisa ke ngangilibele ngimlimit yabo because wehleli la eceleni kwami. Ntwana ungaphuzi kakhulu yabo. Kumele ugoduke wena yabo. Ntwana ungaphuzi kakhulu kumele ugoduke. Hayi kube mnandi dance kube njeyana yabo. Shothi kube khona umjida wami uzofika azongicela ukuthi okay ucishelwe imoto endaweni ekufika la Maliya uyacela ukuthi ngimkhaphe so bese sesibuya fast because thatha upetrol fa upetrol sengu petrol ishone ezantsi fa emotweni siyabuya fast. Hayi ngivume nami because phela ngumuntu onomusa yabo. Masibuya siyabuya ke hayi uMandisa uselele yabo ulele kusofa okay it's fine. Mina ngidakiwe kakhulu nje ngisakahle yabo. Amajita aphuza kumnandi kundi hayi since kwibirthday yami ke abenze lento yabo yokuphapha bangithele ngotshwala yabo. Birthday boy abangiphuzise ngishaya itife enkulu ngempela ngishaya itife enkulu ngempela. Bana ngidakwe inewe yofu ukuthi ngavele ngaba ichaos emthamo. Hambe ngempedeni ngilala empedeni. Soze njengoba ngifike ngilala empedeni mina ngilala ngendlela yami ngiziqokela ujini yabo. Iskipa ngaphezulu yazi namoda ke awukhumuli molala yabo. Fike ngiyiphosa empedeni ngilala. Ngiyavuka mina ekseni ngivuka ekseni ngivuka ngishubile kushubile yabona futhi lapha ngasho ngathi kodwa uNkulunkulu isono sami yini emhlabeni. Futhi into eyenzeka mengizwa kahle story after ukuthi mina sengiboshiwe kuthiwa uMandisa ureshiwe. Into eyenzeka lamajita lawami alokhunja afike uMandisa wadaka walala alala naye and okuhlungu kakhulu she was a virgin. Alala naye melala naye abese afuthi perfume yami ngisho sendlini yami afuthi perfume yami bese azomphosa embedeni la kulele khona mina yabo. Mandisa mevuka akabheki ukuthi mina ngigqokile akabheki lutho ubheka ukuthi nje uandile uyena olele duze kwami nginuka iperfume yakhe and uyayazi perfume yami hleze incoma uyakuba uyosho ukuthi mina ngimrapile kubo basuka baye police station. Hawu mina ngiyavuka mina ngivuka sengivuswa amaphoyisa. Angititinya thathe nganjiswe ngesitoksini ngifike ngiginqiswe ngenziwe zonke lezi zinto zakhona. Kuthiwa ngilivume icala khona ngeke ngize ngiboshwe kakhulu. Isho ngithi mina angilazi icala yabo. Iphutha lami ukuthi mina ngathi mina ngilokho ngakwenza kuwo wonke amantombazane kodwa hayi uMandisa. Kwathiwa ngobe njani noMandisa yena akasiyona yini intombazane. Bangithinta ngaboshwa ke but ngangakagwetshwa ngisalibele ngidokile because icala ngangilibele ngiliphika. Ngisho ukuthi mina ngiyivume into engayazi yabo. Shothi into eyangisiza ke kahle ukuthi nje ngigcine sengiphumile icala lisulwe. Into eyenzeka banginenye intombazane ethu Amanda ehlala khona ngasekhaya nayo ejola nomunye umjida wami emajiteni yabo. Ejola nomunye umjida wami umjida
iCherry yathatha ifoni yomjidi ya-scrolla lento ezenziwa amantombazane mate iyabheka iconvo yabangani bami like bane-group chat bengena kule group chat mefika kukhulunywa ngami yabo kukhulunywa mayelana nalo daba lolu ukuthi lento lena noma mina bangangiyeka bangangikhiphi because vele phela bona lento le ibona abayenzile so mebezama ukungikhipha kuzovela ukuthi ibona abayenzile mase bayaboshwa yabo omunye asho ukuthi yena akafuni ukuboshwa usane future bright mina noma ngaboshwa vele phela akwazi ukuthi Facebook bangaboshwa bonke yabo bachaza nje istory kanjalo asuka le ntombazane yenza iqiniso Nkosi yami ehamba utshela uMama Mandisa asuka kuMama Mandisa hamba usula icala bavula icase kabusha aboshwa la madoda kwabe ukuphuma kwami kanjalo ke Thanyana.